kuthiwa alokhu usuku lingafiki ligcine lifikile usuku olukhulu la khona bekwenziwa khona i-event yenzelwa umthandeni umfoko amanqele igcokama Elisha siyasonke ukuthi kade le phesheya e-UK eyomela isizwe sase-South Africa ngokomculo kaMaskandi. Le event le ibibanjelwe eThekwini endaweni yase-workshop kanti futhi ibe impumelelo njengoba abantu kade begcwele nje kakhulu. Bakhomentile abantu, abanye bebeveza nje ukujabula nokumvuma umthandeni ukuthi hayi cha impela-ke ngoba ehlale ethiwe iKing kaMaskandi okusho ukuthi vele uyiKing kaMaskandi. Nakho namhlanje liphrovekile ipoint kanti futhi nomlando uqophekile. Angandi kakhulu ngomlomo, ake nginivezele nje nansi ividiyo yakhe umthandeni ekhuluma nabalandeli bonke laphana-ke e-workshop. Okwakho nje engicela ukuthi ukwenzele khona ukuthi usubscribe uphinde ulike. Danke lapho. Awuthi viva ngegcokama Elisha viva. Viva ngomshovengane viva. Viva ngesikhomba sikazwelonke viva. Bafowethu ngiyakwazi ukushaya ihlomba ngithi ngicela ningishayele ihlomba nje nishayele ukuthi ngiyi-leadership ngumholi. Okay. Bafana bamfepha namhlanje sigona intatheli amakhamera abashuthi baba abashuthi. Ngifuna ukuthi wonke umuntu osenkundleni aphakamise isandla athi uma impilo ikhona wonke umuntu osenkundleni. Wonke umuntu osenkundleni. Okay. Wonke umuntu osenkundleni. Nasi isithombe okay. 1 2 3 go. Ayazi lento madoda. Hey. Yona family. Ngithanda wazi ushaya ihlombe. Ngiyakwazi. Hayi mama siyasena. Batinta oh sumane ngempela yini kuma angabintana Aisha ayoni ayisanya stile ishe Aisha siskotenila isiskoteni sibuzipa Shoes! We are why shy you na share. We are why business given. We are why shy you na share. We are why business given. Kululegan. Niyazi uthini? Mthoma, ngiphethe isifa mana mfethu. Ngiyagula neza. Ngiphethe lesi sifo esiphatha abantu abagibela abahamba ngamabhanoyi kakhulu. Esibizwa nge-jet lag. Yazi jet lag. Afuna ukugugusha emakhaya. Kodwa bafowethu noma ngehle ebhanoyini ngigula kinjalo. Kodwa ngizofela kini. Cha angizini ngizofela kini angifi mina ngiyona inhlobo efana. Ngeke ngifi impela angifuni ukuzoprofeta izinto ezingekho la. Ngicela basondele umkhulu. Sondela abaphethe. Izinto zonke zisiyazi. Sondela umkhulu.
Awukusishi. Njengamanje bafowethu ngizonethulela insizwa ayiphelele. Osomabhizinisi abenze lo mcimbi ukuthi ube impumelelo. Abangihlelele lento enhle kangaka. Ngizoqala ngapha. Umasondo lo, phela amasondo lokho. Umasondo. Ishipi senkesi. Yena masondo le. Ngiyena masondo. Ayeye qhokama ayeye. Angizwa. Ayeye qhokama ayeye. Hawu, bengazi voice kaMasondo shimbe. Naphila workshop. Siyabonga bafowethu, engingakusho nje ukuthi bafowethu siyabonga uNkulunkulu anandisele. Siphinde sethula omunye sobabhizinisi noma umsebenzi ngoba osobabhizinisi abantu abasebenza abayikanjani abakhanda imali. Obe ingxenye yoxhaso lokuthi lento ibe impumelelo uDr. Zophehlele izinanga mfowethu. Ayeye bakamelisha ayeye bathandi bakaMaskandi ayeye intumani yathi besizweni sihlahla sonke belondela msiba bethe fasoni manje kusasa matata bonke abasethethe basekiba lemphepho phasi abayikhala amanzi siyabonga bafowethu. Abese kuba insizwa lapha umthiyalo omnye osomabhizinisi futhi onamaplaza lapha koLundi mfowethu ngibelele. Ayeye King Khorama ayeye King Mthandela Manqela ayeye Mandla Mthandela Mandla Simele Khorama simele. Awu siyabonga Mthiyana, awu unyama bakho. Siphinde sethula. Okay. Siphinde sethula omunye sobabhizinisi ubaba unala wamathole kodwa akekho lapha bafowethu. Sibethule bafowethu. Yimi ngimele unala umkhaya wami wasenkandla. Ayeye nala ayeye Peter ayeye umkhaya wami wasenkandla nami wangisiza nje ukusiza. Siyabonga. Abese sethula umsindazi umdleshe umasheshisa aphuma ekhosini basemdlesheni. Ngicela nithi bayathe. Ngizodlula inkosi ethathwa noma kanjani. Umbani uphetheni lo? Umbani uphetheni. Ngicela ukuthula abanye. Awu akana business namanga ke lapha. Asake. Sasidlalwa ngathi. Hayi lafika. Umbani uphetheni. Uya bafowethu ocancel. Ngiyibhele kade ngiyanyisa bangusile nawusela. Ngabe shedlala ingoma msuku. Uyena. Ayekhomelisha yena. Ugcokama la ngiphatha kabi malithi mina umfana phetheni lo phansi. Ngiyacela nje ukuthi angihlawule ngalokho. Kodwa ngiyabonga ukuthi ukuhamba kwakhe kubuye kwasinikeza laphana ke siyanyinyitheka imali. Awu kodwa Nkosi yami. Yebo uzolile. Ngiyabonga. Solile Nkosi yami. Lengane shile. Lengane ngicela ninikele nango-5 ifelizo nosihami. Lengane ayiqashwanga kule amasimba umcimbi. Nakumasimba koze lonke ngeke bebizwe lo muntu ngenxa yokuthi ufelizo nosihami bakuthi umshale ngehloko. Bafowethu lapha sigqugquzela ubunye nobumbano ngithi njalo. Yebo. Umculo unamawala kumculo. Hayi, akunamawala ngiyeqiniso. Hey, ngala mvimba ngakhohlwa. Uyaphifisa. Ngimdala phela, ukuthi ngimdala, umuntu omdala kahletshelwa. Ukhuluma iqiniso nje njalo. Mana lo mthandeni mababheda benziwa kanjani? Babheda. Kodwa futhi siyabathanda benjalo ngoba silena ubunye. Ubunye simele kodwa futhi umuntu mayibheda uyatshenwa bese hlambuluka. Kunjalo nje. Ngiyafuna ngimxoxele. Yebo ngiyakuzwa phakathi. Ngiyafuna ngimxoxele. Naso. Ngizomxoxela nje ngizomdonsela ivesi elilodwa nje eBhayibhelini. Ngenazi iBhayibheli lithi ngiyalazi. Khona lapha iBhayibheli lithi khona ngazi noma ngisho kahle. Lithi isitha sakho uma silambile siphe ukudla. Sidle. Bese lithi iBhayibheli uma
somile somela amanzi siphuzisa amanzi siphuzisa bese livala bese masesele kancane ukuthi livala bese livala ngokuthi umfana ngalokho okwenza kwakho uyobe ufumba noma uthela amalahle phezulu kwekhanda lesitha sakho ilapho nje bafowethu nginapho mina kukho okuningi ngibathanda bonke abafowethu akunasi isitha akunayo umaskade enhlabeni nayo okwake kwenzeka bekusuke kumdlalo nje ukuthi ngijabule kube mnandi akithi kunjalo kodwa njengamanje ngifuna ukunitshela angenziwa namancondo njengoba ngidonsa iBhayibheli nje ngidala yabo akusewona umdlalo manje sekuyafiwa sizwana so bafowethu ngizama ukuthi ke indaba nje kuthiwa khona ungcweko khona akukho ngifuna ukuthi isitha sami masiqhamuka lapha ya isidudula kwazi ukuthi umuntu obezongibamba inkunzi nje noma egcwele nje ebesidako utshwala sidla ugoloko singibhayizela hayi ngoba siyimbali akunayo imbali niyeza bafowethu akunayo imbali futhi angizonda umuntu imicimbi yonke khona la khona upicnic khona umpucuzeko khona umbuso wamaciko no khona umbuso wani umbuso wani wamasiko bafowethu yonke lo mcimbi leyo nihambe nawo nisupporte njengoba nisupporte mina sezwami noma ngoba ngiyona ingcenye yayo angiyile futhi ingcenye yayo futhi angiyindaba nokuba ingcenye yayo kodwa lo ani ufuna ba niyama kukhona bani uma ngiphinde ngibize ngafashion ngizomlinda mambo yako December mambo yako good ngonyaka ozayo mangamba njengoba ngisabuya ke ngicela ke manje ni futhi abanawo ama-passport lama mfowethu akahle bafowethu cha bafowethu no ngifuna ukukhipha umqondo wokutalapha ngoba amasoda lapha sithi siyatalapha ngizobe ngitalapha ngesikhathi sakhona ngelinye ilanga namhlanje umtalapho uzonenza ukuthi ningabizi iqiniso ngitshela lona ngithe mina iBhayibheli lithi isitha sakho siphe ukudla masilandela isitha sakho siphuzisa amanzi masomile ngalokho okwenza kwakho uyokufumba amalahle phezulu kwekhanda lesitha akekho umuntu ozomgxeka la nomcimbi ozogxeka nomuntu engizothi wrong bafowethu asijabuleni kwemnandi ngiyayibongela kakhulu kunini sabonga kakhulu kwemthandeni konke amancane amadoda